Wami. Ukwazile kodwa ukuthetha noLungelo? Yhu, ndithethile naye kodwa khangafune kwakuyiva kwale nto ndithetha ngayo. Vele waphuma nje phandle wandishiya ndithetha. Ndayicinga ke. Ke ngoku izawuthini into? Hayi wethu, ndiye ndashiyeka ndimcenga umama uba ndicela ndithethele noLungelo. Okanye ke xa ithethwa ngumama, ecenga ngumama, uzokwazi ukuvuma. Kodwa ke izobonakala ilungile. Hayi, khululeka wena Sakhile myenam, izolunga le nto. Ndiyamazi umama. Uzoyitshintsha ingqondo kaLungelo. ULungelo uzoyenza le nto. Eyi kodwa tata, ingase ndihamba kakuhle ngoba ixhala lam ngumamzala. Hayi, khululeka sithando sam. Izolunga le nto. Ungabi nexhala. Okay, kuba kusho wena ngumama wakho. Endiwakhulisa sho. Nento yanazi ukuthi ndicufa. Asike siyeke le ntambo kuye, mandike ndilibale nam ke ngomthi. Okay, ke sithando sam. Asiboneke ukuthi uzokwenza kanjani. Kodwa ke sangilibala ngayo yonke le nto. Ndiyaphila mna. Hayi, phi bhuti? Kwenzekeni na mntakatata? Hayi, ingozi yemoto phi? Yeyaphi le moto? Oh, ndibulela okomphefumlo mntakatata, ukusindile. Kubonga mna. Ewe bhuti, hayi ndizoke ndicele inamba pha, inantika uSakhile ukhona, ndizoke ndicele imali apha kuye, ndihlike ndizokroba. Hayi kwakusasa nje bhuti. Oh, wanamandla uYesu. Yho, wakuthanda mntakababa, uthande kwasamna. Endoba yini? Niyazibona ezikorokoro? Hayi, Sakhile nje makakuthengele imoto, akakupresente. Oh, ndibulela ukuthetha nawe, bendoba yini? Ngendifila loku mna. Bye bye bhuti, bye bye, ndisasa nje uzondibona. Oh, enkosi mntakatata, enkosi. Sure. Lusizi lumelodwa. Mfowethu sekuphela kwakhe. Yho! Yesu. Yena. Yho, awubuzi noba ngubani sana. Yazi ubona sendingaphathi usemini. Oh, isithanda sam madoda. Yeah. Yaphilile. Right, right. Yeah. Utheni wathi akubangani namhlanje? Menzi, ngicela sithethe mfethu, khona into esisake sefuna siyithethile. Usa-serious kakhulu namhlanje. Uthe utyiwe ntoni thetha nam. Menzi, into endizokuxelela yona izophatha kanje. Awuze nami ndive. Kodwa kufuneka ndikuxelele. Yintoni kanti le? Mama wakho afuna uba ndikuzele. Akukho njalo. Mntwana. Sithanda sami ndiyakuthanda. Yebo, ndikwanami ndiyakuthanda. Kodwa ndizokuxelela ukuba ndiyahamba. Uhamba uyaphi? Ndiyohlala kwasisi wam. Kwa uyohlala ntoni lapho? Usisi wam unengxaki Menzi. Yabo, andizukuva le nto uyibetha manqapunqapu. Uyibethi khawuleze mani le nto ndive. Uyohlala wenzeni lapho xa enengxaki? Uyakhula. Usisi wam unengxaki. Akatholi bantwana. So ifemeli ithe ngenxa yosiko mandihambe ndiyomtholela abantwana nomyeni wakhe. Wena uzolala noLantiki nalo mfana? Ima, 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 ima. Ayidibani le nto, ayidibani le nto. Menzi sendisithathile isinqumo ndiya- Lungelo, ingqondo. Ndiyahamba, ndiyahamba, ndiyahamba. Ima, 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 ima. Ndiyacela bhuti, ndicela uhlale phantsi, ndicela uhlale. Lungelo! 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 Molweni mkhosi. Yebo mkhosi wami. Kunjani mkhosi? Ndiyaphila mkhosi, unjani wena? Mkhosi. Phantse ndothi xa phantsi mkhosi. Hlala mkhosi. Kuthiwa nawe ebukhosini. Zintle! Hayi uyamkhumbula. Oh hayi kaloku uhleli behleli naye ixesha elide kaloku izinto. Ndifanele ubhuda ngaye mntanam. Ndiyabulela mntwana yini. Mkhosi. Ewe mkhosi. Wasifeyila kusele kangaka kwenzeke ntoni mntwana? Mkhosi awulali xa uxakekile. Awukwazi ukulala uxakekile mkhosi. Ubone uba mawuyisukumele le iphakame ngenyanga. Hayi ndiyakwazi. Ye mkhuzana. Into endizisa apha kwakho kaloku. Ewe mkhosi. Imalunga noSakhile unyanam mkhosi. Nomolokazanam mkhosi. Hayi ke mkhosi. Bakwenza ntoni abantwana? Hayi mkhozi akho nto bandenze yona. Qha ke ikhona ingxaki mkhozana. Lide eli thuba uSakhile nomolokazana behleli ndawonye. Akuveli kwamntwana, iminyaka miqengqelekile. Ebefana uba ngoku ndithi kuyaphithizela pha abazukulu bathathu. Ndiyakuva mkhosi kona inzima nyhani lena into. Ewe mkhozi. Inzima. Ndiyakuva. Yima ke mkhozi, inzima uyayiva. Ewe. Kaloku mna ndifuna abazukulu. Wena uyibona kanjani le nto mkhozi? Andibuboni ubuthongo ndibuthi quthu. Ndimdala kaloku ngoku, efana uba ndinabazukulu. Kodwa ke mkhozana, ndike ndathatha unyana lo wam nomolokazana ndabahlalisa apha phantsi, ndabaxelela ngale nyewe endibona uba hayi izondibangela am ndibe namapletsha ngoku nabantontoni iswekile. Ndahlala nabo phantsi. Abavumanga ke mkhozi, betsho besithi umntwana bona umntwana bazomfumanelwa ngulungelo udadewabo umakoti. Ndayihlaba mkhozi. Ilungile apha kuwe? Hayi mkhosi, andiboni ngxaki. Hayi andiyiboni mna. Ngoba kaloku kufanelekile kaloku uba uLungelo akwazi uba amncede udade wakho. Bambe, bambapho mkhosi webhuda, ye mkhosi. Uthetha ukuthi uLungelo noSakhile unyanam ombathe bombathe bobabini. Injalo kanye. Ekhona umolokazanam. Ikhona, ekhona kanye kanye. Injalo Nkosi. Andiyivisisi ke mna ke. Inje kaloku Nkosi le nto. Apha kulo mzi, kule ngingqi yethu okanye kwesi kule ndawo yethu, intombi xa ngaba yendile emzini yanengxaki ize izoncedwa ngubani? Ngudade wabo, buzidade wabo. Ndithe ke mna ke mkhozi wam kahle, ndithe unyanam makathathe umfazi wesibini ngoba umfazi wesibini uzondinika abazukulu. Andimgxothi intombi yakho, qha into endiyifuna ngabazukulu. Ngako ke ndingene kuloo ndawo ndathi isithembu. Loo nto kanye ke uZintle eze wazocela uLungelo uba makamncede kuloo ngxaki kuba akasifuni isithembu. Mamela ke Nkosi, asithi ke ngoku ubungunyanakho enale ngxaki kaZintle. Andithi ubuzothi uZintle makahlangane nomfo wabo? Izoba njalo kaloku Nkosi, idla ngoba njalo nyhani. Kuthiwe wena ndoda awutswebe umfazi womfowenu, kodwa ke na ke angazi. Ingxaki isekuthanini ke ngoku, lo Lungelo wakhona uzohlala kwam umolokazana ame khona. Kaloku kumi inomahluko ngoba ubengazusuka unyanam ahambe ohlala ngqo phaa kwanyanam ngoba efuna umithisa unyanakhe. Ibizontshontsho le nto. Mamela Mkhosi, lisiko lethu eli eloba intombazana xa yoyi emzini ingakwazi ukuvusa umzi wemzi wayo, kumele intombi yakokwabo okanye udade wabo eze azomnceda khona azovusa umzi. Ifana nale nto ke mkhozi, unyana wakho ube benale ngxaki le inengxaki nodade nomntana wam, ebezonantsi ubuzobiza umfo wabo uLungelo. Yhe mkhozana, jonga apha mkhozi. Cela ukubuza. Uyabona ke, uzuvula indlebe ke ngoku lena igame. Uyandiva ndithini mkhozi wam? Uvule? Ndikumamele kakuhle mkhozi. Yonke le nto nizoyenza, uba ngaba uLungelo uyayivuma, hayi andingeni ndawo. Senditshololo uba andikho ngaphetsheya mkhozi. Uba qha ke uzondinika abazukulu, uzondinika umzukulu. Kodwa ke akhumbule apha mkhozi, ndifuna ukuyala ndikuxelele kakuhle. Azi okokubana akendanga pha, akangomolokazanam yena uyokwenza le nto ayoyenza ngoba nina niqhothene ngoba unyanam yena angabi nawo umfazi wesibini. Nabona uba makube nguLungelo. Ulungile ke xa evumile lo Lungelo wakho, akamithe ke pha, akamithe lo mntwana agqibe adede, angaphazamisi umolokazanam emendweni wakhe. Ngoba ke seniyigqibile ngale ndlela ngonivayo. Injalo, injalo kanye mkhozi. Ulungile wena akazohlala ixesha elide. Uzothi sokhulelwa abeleke. Beleka kwakhe ushiye umntwana bazibonele abuye. Yinto yexeshana. Mkhozi, ndiyigqibile into ebendize ngayo. Hayi, kulungile mkhozi. Ndingapha. Ngubani nawe? Hayi bo, usava ne-voice. Yho, yini Thixo, khawungene wethu. Umntu akacingwa. Yho! Hey! Mntakabawo. Sisi wam. Ntasekhaya. Ngeke benze ngantoni. Oh, Thixo. Ingabi kanti le nto ndiyicingayo. Khawutsho wethu. Kodwa sisi ngicela undithembise into eyi-one. Ngamgqibele esikolweni. Unyanisile? Oh hayi khululeka mntasekhaya esikolweni kulapho uyakhona. Ndikuthanda ngale nto ke wena. Awuvukelekele. Khululeka mntasekhaya. Ukubeleka kwakho yonke into yakho ebendikuthembise ngayo izoza kuwe. Wena ubone uba uthini ngempilo yakho. Thina sinoSakhile sizobe sinomntwana. Qha into ebengiyifuna kuwe mntasekhaya ayikho enye into. Okay sisi. Ke ngoku uzofika nini? Noba usahambi. Noba ungathi awusahambi ingxaki ayikho kaloku. Anampahla. Fika kusasa. Oh, Ngomso ke. Kusasa ndizofika sisi. Yhu, akazuvuka uSakhile. Oh, hey. Andifuna umtshato wakho uchitheke sisi. Ndikubona apha uba wena uyamthanda udadewenu. Qha kumane uba nesigezo. Mandigqibezele iimbiza zam uzobuya umyeni nam emsebenzini elambile sana. Ungakaxeleli noMangcobo becinga. Hayi, angoxelela umama wena. Ndiyamxelela. Yho! Abezovuya. Ye wena. Ngomso ke ntombi ndifuna ukubona ungena naye. Ndiyazile uba umama ha uzonqoba ulungile. Andikwazi nokulinda ade afike uSakhile. Ayiwe mntana womuntu isiphithiphithi esiphalaphala ngicela ungiphe ithuba nami mama isuka ngiyiveze kuwe ngiyiveze. Hey nyana. Hey. Kade ndiye phaa kwamkhozam. Yena nditsho. Hayi kukhona nyana. Kulozinhle? Ewe. Bendiyoxoxa ngale nto yakho noLungelo nomakoti lo wam endimthandayo. Ke ngoku umkhozi lo wakho wayivuma loo nto ngoba ninincokola nje. Hayi wena nyana. Uye wabonakala engumntu ongenangxaki nje wanayo yonke le nto. Hayi, wayethe deselele nje ndabona. Kusho ukuthi umzukulwana sazoba khona. Yenye nam. Izolo apha kufike ucingo. Ndikhitshele ifowuni apha ngumalumakho phezolo. Ulimele. Phezolo mama. Phezolo ulinyazwe imoto, uwile emotweni. Kodwa ndizondixela namhlanje ngomalume. Hayi nyana. Oh, awuhlale phantsi undive uba ndithini. Kaloku nyana, khange ndikwazi ukukwazisa phezulu. Ingxaki bendisaphithizeswe yile nto yakho noZintle, uLungelo, uZintle. Yho, ya ndivele yandixina kaloku nyanam. Kona kona befana uba ndikuxelele nyana. Kodwa uvele ukhohlwe ngomalume. Kuphela kwakhe nyanam mama. ke, kuphela kwakhe vo. Esisibelethweni sikamama notata. Jonga apha nyana, kaloku nyana ndicela undiphe amasenti kaloku nyana. Ndiye ndiyokroba umalume wakho. Ulimele akave ekhalaza. Uyamazi umalume akave etefa, uyatefa. Kangaba ndithi kuye xa etefa, hayi sisi ntontoni, ndithi ke mna ke hayi ukhona uSakhile. Ndizothetha naye ndizame ngemali. Awu ndizame ngemali nyanam. Hayi. Ndithi tshwe. Kuba kungumalume. Kona kona nje uba bekuthiwa Hayi wena nyanam ndiyakwazi. ngabangani bakho, hayi. Ndiyakwazi na nyanam wena unentliziyo entle ufuza unyoko. Uzoyofika apha kwamalume futhi uzothenga nobisi lapha. Hayi, ungandixeleli uba incinci Akukho kwamalume. nokhefasi nantoni edliwayo. Hayi, hayi, khehlekazi, okokuqala, khange undixelele Ndingene phezulu. kwivenkile inabantu abanentshebe, kuthiwa yintoni? Ukhefasi. UKFC ya. Hayi, hayi, khehlekazi. Uzobuya ngantoni? Yho. Kaloku mnyana mkhumbule. Hayi, Xa ndiyobona umntu andizuvele ndifike ndithi hayi ndizokubona. Kaloku funeke kube khona into ndifike nokuba ndiphethe Hayi, ngeke igqi. safe eyi-one, safe Hayi, eyi-one. Kaloku khumbula nyana ndakuzala. Ndakufundisa nyana ndileli qaba. Uyandiva? Mamela, heyi vula indlebe. Ndakufundisa. Wasebenza. Unomfazi. Ulinde ngwesibini xa ndicinga nje. Akusezondaba ngenxa yeshumi lempumla. Ndandikufundise lezo zinto. Iphelela apho lapha nyana. Hayi, yho, ininzi kakhulu loo mali. Usalalalalala. Hayi. Ngoba wena vele uyintsimbi nala ifanele uyibuyisa yonke le mali shona apha. Ifike phaa kwamalume. Imilenze kaloku nyana. Ayisavumi qha ke umntu uyintsimbi nje nkosi yami wakhiwa kahle. Eyiva, ndakhiwa kahle. Hayi ke, mandike ndibone xa usiza nengxelo umalume unjani. Ewe nyana. Sibonane ke xa ubuyayo lapha kwamalume. Hayi ndizokuphathela kakuhle uchubela mna ndizakuchubela nje. Kuloo KFC ke ungandilibali. Hayi ke wena uhla ntsuku zonke. Nkqu uye emsebenzini, uye nokhayifasi, uye nkqu. Ngaloo nto mendala imali. Yabo? Kodwa kokusalayo ndiyayazi uba incanca etholeni kahle. Ungandiphenduli. Ndiyayazi incanca etholeni. Kaloku bisisicelo nyanam. Hayi ukuthi kuba ndakuzala ngoba kothetha ukuthi ndincancise etholeni kanti ayincanca etholeni nyana. Oh, hayi. Bamba apho ke hlekazi. Owam unyana. Hala hala. Yho. Hayi ke akubuza namhlanje ubona lapha ekuseni uba ye Shafu mngani. Ulungile kaloku. Hayi hayi hayibo Besendinexhala kaloku sisi. Ulungile. Jonga uyavuka avuka umzakho bheka. Yeyi Hayi mnganam ndiyakonwabela. Yewethu. Kwaye ke sisi uzozohlala nathi. Kusasa okukusayo yafika ulungile. Yho, masithembe zonke izinto ozovuna mnganam. Kodwa nawe funeke sisi uzazi uba uyayilungisa into yakho. Xa sekufuneka ndichole umntana wesibini uzokwenza kanjani? Hayi sisi, yazi bunyanisile. Fanele nyhani ndiyiphakamele le nto. Uyayiphakamele. Ufune noba ngudokotela noba uleqheleni at least ke kube khona into eqhubelelayo. Nawe Kodwa kaloku ke ngenakho. angathi ugqirha uzondihambela kancinci. Eh-eh. Eyona nto ikhawulezayo. Likhona. Yeah, ake kuthiwa unumber Hayi one. kaloku iinto zesintu zistrongo sisi. Hayi mna Ukhumbule. ndizokusapota le nto uyishoyo. Ndikuyo tshomi yam. Oh, kodwa tshomam icebo lakho angathi undizela namacebo. Eh, mnganam, Ndiyakudala. Ndikujabulele tshomi. Hayi, bheka uvuka umzakho. Hayi mngani. Ma ubhizi ngantoni na? Uhlala ulele kaloku wena senani. Ndibhizi nezitya ndiyapheka ngapha tshomi. Hayi uzibamba ungatyanga. Hayi yho ngeke ndileqile. Ndileqile sisi. Hayi wena sandifuna. Ndifuna afike ulungelo nje. Yonke into seyirayithi. Usakhile wandiphathela shana. Ngena. Molweni. Uvela njani mama? Lungelo uvelaphi? Ndibhizi nani matsatsa apha ndiyatshayela ndenza yonke into awukho uvelaphi? Bendiye kwaZintle mama. KwaZintle ubuyofuna nto kwaZintle? Ungatshongo kum ngoba khange undixelele wangixela xa ndidibene nawe Zintle mna. Kaloku mama engani kukho nto benindicele yona noZintle. Ngoku bendiyomxelela ke uZintle uba ngaba ndiyavuma ke ukumenzela ifeyiva ngomzimba wam. Ndiyavuma ke ukuzigqagqisa ndibe likhehlekazi nabantwana ngenxa yakhe. Oh, mntanam. Hayi kaloku susuzothethe kabuhlungu kangaka. Ewe mama ndizothini? Engani mna kufuneke mna ndincame ubomi bam mna. Ndincame umyeni wam mna bezondilobola mna. Ndihambe ndiyomithela uZintle ngoba nawe nakafumani bantwana. Kaloku mntanam uZintle akho lapha bezocela khona uncedo ngaphandle kwakho. Usho ukuthi mna mama kufuneka ndincede uZintle, ndikhohlwe ngam. Ubezoncedwa ngubani kaloku sana lwam? Kodwa usebenzile mntanam. Yho, usebenzile wabona ke. Awuze kaloku mama. Hayi mama. Iza kumama. Andiyenzi ngoba ndithanda nje. Ndiyenza ngoba nangu ndifuna uphinda esikolweni. Vele kaloku mntanam vele. Uyabona njengoba usiya phaa awubuyele kwaxesha lide uyena into uzofika nje ukhule ukhulelwa kwakho uyabeleka. Ugqiba kwakubeleka washiya abantu umntwana kubo bazikhulisele bona ngokwabo. Bazonika malini ke? Uyabona bazonika umkhwenyana unemali. Funeka uvula pop. Uza Hey. Shute ngumkhwenyana imali yakho uzoyithenga kum. Wowe kaloku uzothini umzalele umntana umvusele umzi wakamthenga? Ngeke angakuniki. Uyazi uyazi bazogcina mntwana ke mna. Zala loo mntwana ndimshiya phaa. Futhi umntanam xa sekhulile mna wamdala wafunda ndiyomlanda. Hayi kaloku mntanam ngowabo. Ngowam. Ngowabo Ngamathumba am. Bakubhatele kaloku bazobe bekubhatele kaloku mntanam nje. Bazobe bekubhatele. Ayinandaba phofu uba ndiphinde esikolweni kulungile. Ewe mntanam nam izotsho iqole nentliziyo yam sendingekho emhlabeni ndazi uba umntanam unento ayiphethe esandleni. Uvile ke sana lwam? Ixeshana nje leya mntanam ungakhathazeki, ungakhathazeki, ungakhathazeki sisi. Yima ke mntanam, yima. Mama. Khatha khatha msebenzi. Uzosela uligqibelo liyakaka ke. Oh. Hey, se. Yasibabovu kangaka yona le nto kanti yinto etheni nale? Zinto lezi zingaphakathi phofu mama. Awusele, seliyezeli wena. Uzokwazi ukunantsikela uxineka isisu esi. Isibeleko. Yho, naye yho, nayeza. Sela, sela, sela. Izakunceda. Enze kufika ungalibazisi phafu uhlale. Oh, sela umntana sela, sela. Gqibe yonke. Yho, wonke ke ntombam. Thola wena uzova, ngizova ngawe. Uzobona. Kuzokwenzeka konke mntanam ngale ndlela endifuna ngayo. Hayi le nto indenza ndibe dizi ndifuna uyolala. Yho, ngeke. Yho. Hayi, ube ngathi uthi mntanam, umntwana. Sithandwa sami. Hey. Hayi. Awazi uba ndoname kanjani apha ngaphakathi. Ewe. Ulungelo kaloku ebelapha emini ngeli xesha ungekhoyo. Hayi bo. Ewe. Ebela ekhaya? Ulungelo uvumile kaloku. Eh? Eh, uthe uzoyenza le nto ukuxelele qha wandithemba. Hayi. Yazi bendizixele uba akazuyivuma yonke loo nto. Kanjani ndiyamazi kaloku umama. Yho, hayi ndazile uba xa kuthetha umama akanongavumi. Kuthethwa ngemali futhi ngaphezulu. And uzoyifumana. Ngoku nje njengoba evumile uzofika nini? Ngomso. Eh? Ngomso uzobe lapha. Uzombona uzofika ngomso, uthe uzoqala ukuhlala apha ngomso. Hayi ke ingase angakhawuleza. Enzela uba lo ikhawuleze icace le nto iya kweliphi icala, enzela uba sizoyeka uloko sinqobisa ngomthembu, uyabona le nto? Qha into endiyicingayo ifanele umntu akhawuleze alale ukwenzela uba nizokwazi ukuvuka ekuseni ukwazi ukumlungisela kwelaa kamera lezivakatshi. Lungisela ikamera lezivakatshi? Ewe kaloku Sakhile, kanti Mna? Ewe kanti Ndiphume la? Kanti ubuzawuthi mna uzolala apha ebhedini yam nawe noLungelo, mna ndibe sendisithini? Zintle, uyabona la andindawo. Okokuqala nguwe ongazaliyo, nguwe ofanele uyaphuma la. Uxolo Sakhile, ndim orongo. Ndiyayibona uba ingxaki ndim lo. Kanti ke andifuni ukuyimosha yonke le nto. Kulungile, ndim endizophuma apha ndiyolala kwelaa kamera lezivakashi. Uba kulunge le nto ndiyifunayo, kugqityiwe. Gqibile ke mngam. Sibone kusasa. Sendifikile. Yhu, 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 mntaka mama, bamba. Oh, ndibona ntoni na amehlo am namhlanje? Oh, sendifikile. Yhu, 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 unjani? Yho, ndiphilile nam. Yho, andavuya. Yho, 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 yho. Yiza kalo ntombi. Yho. Ngena nazo ngapha ekamereni. Yeah, menzi wam. Ndiyaphila. Yazi khona into endidinga la kuwe. Xa udinga nina menzi? Ndicela undiphe inamba. Uzenza inamba yam apho kule nto ka. Awuyazi inamba yenziwani? Phethe uzokufowunela. Awujoni lolungile. Ah, mfundini ndiyeke indaba kalungile. Ndixela lo mfele. Umntu wakhetha ukundishiya mfethu umkhawu wolala nosibari wakho. So ngokuni uba izochithela kuni kushiwe. Andichitheli kuwe sinamini. Ndiyakuthanda. Ndiyazi uba ebusika ndifowunelwa ke. Ndizakufonela yakho. Sowuright. Ngayo yonke loo nto. Ya uyandazi mos uba hayi ndazalwa mna ndiright. Ndikude ndibayiwa. Abaright nje. Mna shem ndiyoyika mna. Hayi bo. Sodlala. Kodwa ke into yokuqala ne. Ukuze sikwazi ukuya phambili yonke le nto. Yabo? Thatha eli gama lithi Sibari, ndibeke ecaleni, nam ndizakuthatha ndibeke ecaleni. Vele undithathe njengoba ndingumntu wakho, nawe ungumntu wam. Khona sizokwazi uba siqhubeleke sifike phambili. Yena? Ngathi ndizihluphile ngokuthatha ulungelo ndimzise apha. Namhlanje ndiphulukene nokulala nomyeni wam. Mna ndonke. Ndizolala endlini yezivakashi namhlanje ngenxa yongabi nabantwana, yokungazali. Kodwa bendizothini? Ngoba umntwana uyafuneka, kufanele abe khona. Kwaye nam ndiyamfuna umntwana. Waze wandiyala ukungabi nanzala. Namhlanje akwehli nobuthongo. Khohlwa kukulala. Yonke into eyenziwa ngumyeni wam xa sisobabini ebhedini namhlanje uyenza nosisi wam, udadewethu. Kodwa ayikho into ebendizoyenza. Nkosi ndincede ndifumane ubuthongo. There was nobody was there. Hayibo, waqhamuka sowuphala kanganamahashi mfondini udlulisa umpha ngaphi na? Mnganam. Ntwana yam. Kusasa ekuseni boy. Kusasa ekuseni. Uyavuka boy, ungena emsebenzini uqashiwe boy. Sewuqashiwe boy. Hayi mfondini nithi uyadlala mfondini. Hayibo boy, sendishilo. Na kanjani kwento ndaphatha mna. Mna kusasa nomsebenzi. Uyaphangela ekuseni boy. Yonke into yakho vele uyilungise sihamba nayo. Yima ntwana ngoba nje amaphepha andikukhumbuli ndikunika iyathini? Boy, ndikuxelele boy nathi yonke into ihamba kakuhle. Wena boy phatha mna boy. Yabona pha ndishilo nje nathi lonke ixesha amathuba omsebenzi ahlele khona. Wena nje ndizokuthinta. Same time boy. Ntwana yam. Yabona. Bona ungwakuyithi wena mfethu. Ntwana yam undincede kakhulu. Nakanjani boy? Ndiyabulela ntwana yam, ndiyabulela. Ndibaba ngazo zozibini. Ah, ungesabi, ungesabi, Uyinja, ungesabi, ungesabi boy. Uyinja. Yonke into izolunga. Yonke into izolunga boy. Yeah. Yakotsho kulunge mani nala ndlela yocawa mani bani hayi indlu umntu Oh, umgquba lathi kulale yakho mfundini. Indoda, indoda. Yabona Akho mpilo yendoda Bona xa sendifumene umsebenzi hayi. Ntwana yam, undincede kakhulu ntwana yam. Andazi uba ndingabulela nawe nto zokuxwaya noba ndikuthini okanye ndikubeleke. Ungakhathazeki, ungakhathazeki ntsha yam. Yazi intoni, yonke into yakho seyirayithi ngoku. Xa kuphela inyanga uyarhola, ulungisa into yakho ufuna ukuyilungisa ngendlela erayithi, uphile mfethu ngabantu bonke. Mayishekane ekuseni boy, ndilungise ezinye izinto phaa endlini. Nakanjani, Esibhali vele. Zizokuthatha sihamba sonke boy. My king. Nakanjani, Nakanjani. Dankie, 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 dankie. Mfethu, mfethu. Yeah, yes. Yeah. Hayi. Ke. Hayi kwasho kwalunga manje. Kusasa. Ngingena emsebenzini. Ay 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 yo. Hayi bancamile bathakathi. Hayi bancamile. Yo. Eh, man. Andiqondi uba ndim lo. Qinisekanga. Kusasa lo msebenzi mna. Yo. Yho, sisi umenzi into awayenomsindo yona. Inoba ngenyukela njengoba sekubona nje. Lapho nje Hey. ndikhuluma. Sendiyahamba ke, nibe rayithi ne. Ndikuphathele nto le. Afuna nedrinkanyana. Oh, okay. Hayibo, myeni wam. Bendingazi nje uba uzoba nohambo namhlanje. Oh. Hayi wethu nkosikazi uxolo. Kusho ukuthi ndiye ndaxelela ulungelo yethu. Yabo? Mna ndisabuza kwauba ndiphathelwe ntoni. Shuthi nje ndifana nomntu ongekhoyo nje kwakweli khaya. Hayi wethu nkosikazi khululeka. Asike sithathe ngoba akwenzekanga nto because ndixolisile ne. Mandibe ndihamba wethu. Ndandibona xa ndibona. Sisi ngicela ingakuphathi kakubi le nto. Ndiyakucela mntasekhaya. Hayi wena mntasekhululeka. Vele amadoda nje. Khululeka wena mntasekhaya. Beka mna ndizobeleka nje ndihambe. Phinde Hayi akho nto khululeka. Oh hayi ingakuphathi kakubi le nto wethu. Ngoba kaloku xa uzophatheka kakubi nalo simdingayo naye kuzoba kubi kuye. Khululeka mntakamama, akho kwanto. Bendithe kanene ndizofowunela uLungelo. He, hayi ndimfowunele kwangoku ndingamsalibazisa. Iphi nale namba yalo mntwana? Hello Lungelo. Lungelo. Ndim umama wakho mntanam. Unjani kodwa? Oh hayi ke mntanam kuhle, hayi kuhle ke kanjalo. Ingaba zihamba kanjani izinto lapho? Oh. Hayi ke sisi. Kaloku ubofowuna, awungafowuni wena. Ubofowuna kaloku. Khona uba ndizokwazi uba kuhambeka kanjani. Yho, incinci nale airtime mntanam. Bye bye, sophinde sibonane. Okay. Ndagcina. Urayithi kodwa mnganam? Hayi kodwa uyabonakala tshomi ebusweni awukho rayithi. Inoba kutheni na mnganam? Ndikuthathela isitulo endlini. Okay. Ngahlala tshomi. Hayibo, awukho rayithi mnganam, ndikubona emasweni. Yokundiqhatha, kwenzekani? Heyi wethu tshomi, ingathi uyandibona. Hayi unyanisile, andikho rayithi. Utheni ngoku? Hayi ngolungelo nakaloku tshomi. Wenzani uLungelo? Hayi kaloku uLungelo ngoku sekhulelwe ntombi. Nomyeni wam ngoku unento noLungelo. Nditsho sehamba, akatsho kum. Yonke into ithetha kuLungelo. Hey, ngathi uqala isikhwele na mnganam. Andisabuzwa noba ndiphathelwe ntoni tshomi. Isikhwele mnganam. Utsho kanjena Hayi sisikhwele. Kaloku inzima la ndingenzeka uba unje uSakhile uzama ukuqhelana noLungelo. Uba waqhela inzima le nto bayenzayo. Sazama uba okanye baqhelane. Uyabona? Hayi ngeke tshomi, hayi ngolu hlobo. Okokuqala uLungelo ndamnika imiyalelo. Ngoku ngathi uyeqa ngoku. Ngeke mnganam. Ndibona wena ngathi nguworo. Kaloku mngani uzama uzisondeza njena. Hayi ndiyakuva tshomi. Sazoke ndiyiqwalasele into yakho noSakhile. Okanye nyhani ke shame noba ke likhwele. Hayi noba likhwele mntanam. Kaloku unokuzama nokuzisondeza kuba bengaqhelani. Hayi ke wethu tshomi akho ngxaki. Ndiyakuva ndizozama ke ukwehlisa ikhwele xa usho Hayi sisa ntombi ngeke. Awunangxaki nawe Hayi ke kaloku, phofu nyhani hayi inzima kaloku lena into. Hayi inzima kaloku mnganam, sisi. Hayi ke izobuya ibonane ke wethu. Okay, bye bye ntombi. Ngena. Hayi. Oh. Uwedwa nje. Sanele mnganam ndoda. Ndoda. Ayakubazali. Hayi, khona. Ahlale phansi. Ahlale phansi ke sithethe. Ya, hey. Ncedile ufike mnganam. Kunento engixakene nayo la. And ufika kahle ngibhizi ngicingayo. Ngikhumbula mnganam ndixelela uba ndisalinde uZinhle. Iyothetha nosisi wakhe. Endizoqonda umntu wayo. Ya. Eyi. Ke isesafumaneka ke sombululo. Yho, ugqibele evumile uLungelo ukuthi azolala. Hayi wena, hey, ngiyadlala. Hayi, ndithetha inyani. Ke ngoku Ah, mfanam. wena uthi Hayi, usuku lokuqala. first day. Yho, nami ngimzileni. Awu uyandazi. Hayi andidlali. Emthuba. Awugijima. Awufaka wonke amagiya wami. Wena papalaza. Kodwa yini ingxaki apha ikhona ne? Sendinoba eyi ndiyava mnganam uba eyi ndiyalibambeka mfundini. Eyi uthando luyalukhulu. Uyakhesha apha kuyo. Heyi. Yima, yima, yima. Usisi kamfazi wakho. Sanele mnganam. Bekungcono mfethu uba bekuthiwa ngumngani wakhe. Hayi usisi wakhe. Eyi mngani wam. Le nto iyazenzekela. Iyazenzekela ngoba ndixakene naloo nto ngoba uZinhle ndiyamthanda yena. Umfazi wakho. Nkosikazi yam. Oh nodadewabo. Ndiyandithanda. Zama uzibamba. Eyi, kanjani? Hayi uba. Yimali awufane ucinge ulahlelwe ngumfazi wakho ngento nje into engenaxabiso. Ungathini nje? Yiloo nto Hayi, leyo. yiloo nto. Yiloo nto leyo indenza ndicinge, ndijule ngokweengcinga mnganam ngoba ndijonge uZinhle lasuka khona. Ndijonga uLungelo ixesha esidibene ngalo. Eyi, ndizibuze umbuzo uba ucinge nento ayizele la. Uyayibona? Focusa kwinto ayizele la. Kuphela nje. Zezo iingcebiso zam. Kalula kanjalo. Ilula nje le nto. Eyi, mngani wam ingxaki eyo uyi-understand le nto. Yabona mngani wam uLungelo xa sesifike lapha endlini. Wee, even izinto azinxibayo bra, eyi ubomi uba ish. Hayi. Inkosikazi yam yona yawo yayazi faka oonopitikuti, yabo izinto ezinjalo. Uyabo uLungelo kusho ukuthi Hayi yabona zibambe mfondini. Zama uzibamba, bamba amatsha akho. Ya, Sanele mnganam, eyi ndizozama ukuzibamba. And into ezondincedisa ukuthi ndikwazi ukuzibamba mandike ndijonge okuhle uZinhle ndenzela kona. Mhlawumbi loo nto izoyiphela loo nto. Mngani wam, mandike ndikhuphe nje. Ungayigcina kakhulu ixesha uhleli naye, uLungelo wakho. Ndihamba siyahamba. Imini nobusuku mna ndisenalo nje kwayithuba lokuthetha nomyeni nam iinto zakwam. Ilungile loo nto mama, wena xa uyijongile? Uke wathetha naye uLungile nje mntanam ngale nto? Ndizothetha kanjani naye uLungile? Uthini yena uSakhile umkhwenyana? Hayi kaloku, akasandihoyanga kwakundihoya. Ndifana nesisebenzi ngoku mna phaa kwam. Andibuzwa kwanto, andisabuzwa noba ndiphathelwe ntoni xa ihamba. Hayi, hayi, ngeke. Hayi, ngeke. Ndandimzisela ukuyojola pha uLungelo. Hayi, hayi, hayi Zintle. ULungelo akangeke nje ayenze kwaloo nto. Ubutsho uLungelo. Waziwa ndim mntanam. Ngeke ayenze nje loo nto, uyayazi into ayele pha. Umkhwenyana yena uthini? Akho nto angayitsho kaloku. Njengoba ndikuxelela mama uba uSakhile senakene nalo Lungelo. Mna ndifana nje nemolosi kowamsi. Ndiyinto nje bheka. Into zokuthiwa mna. Eyi, yaze yabuhlungu le mntanam le nto uyithethayo. Ke ngoku wena mntanam ucebisa sithini na? Hayi mama, bendifuna nje uzokuba ngaba mhlawumbi uzokwazi ukuthethe noLungelo. Akenze kakuhle ngoba ke ngoku mna andizukwazi ukunyamezela. Ewe kona bendiyifuna, ndiyamfuna umntwana kaloku uba ndingumfazi kowamzi. Makubugele into mntwana. Eyi, mandingalibazisi, mandingalibazisi. Anditshongo kwa uba ndizapha. Ah, Zange ndiyithethe kwayiloo nto mna. Uhambe kakuhle ke sana wam. Hayi, undixakile kwezi ntsuku. Yho, hayi. Cause darling, ndiyive wethu. Uvane ngoku. Hayi, ndiye ndivisiswe. Ndiye ndivunya nam, yabo. Kodwa ndibulela yazi. Uske nasendifuna ude ndibeleke ndiphile esikolweni. Hayi, kodwa ukubeleka kwakho masuzohamba uphinde ubuye uyaqina. Semnandi masuhlala. Hayibo, ndibuyela nje hayibo. Hayibo. Uzawuthini usisi mandiphinde ndibuye? Uzawuthini usisi mandiphinde ndibuye? Uzongxazi mhle mna. Yabona nje xa yabona ezi zulu singena. Hayi zikakhulu. Makhosi. Ke nangani yam, khumbula ixatshu lomnyango. Makhosi. Yho, yho. Oh. Ndingahlala makhosi. Yho, yho, hlala phantsi. Makhosi. Oh, nakusiza ngani namhlanje? Makhosi, ndize lapha makhosi. Hey! Ndicela iyeza makhosi. Yho, yho. Ndifuna iyeza lokubulala makhosi. Yho, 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 yho. Yho, yho. Ubani uthi ngiyabulala? Yho. Hayi makhosi. Hey, kodwa unenhlanhla. Makhosi. Makhosi. Senzokusiza ke mina. Ewe makhosi. Yho, yho. Yho. Ndifuna iyeza lokubulala. Yho. Ngoku makhosi ndikhulelwe kahle kahle ndifuna ukukhupha Yho, isisu yho, yho. Ukhulelwe. Ewe makhosi. Kuba ndibona ungakhulelwe nje mina. Yho. Hayi makhosi, inyanga noko zisephantsi makhosi. Yho, yho. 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 Hawu ndikusiza ngani. Makhosi. Yho, yho. Yho, yho. Makhosi. Yho, yho. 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 Makhosi. Yho, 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 hey, yho. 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 Makhosi. Yho, yho, yho. Awungalunga le nto nje makhosi. Yho. Yho, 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 yho. Makhosi. Yho, yho. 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 Makhosi. Yho. Eight. Yho, yho. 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 Ngani yam. Makhosi. Yho, yho. Makhosi. Kunzima. Makhosi. Ngani yam. Nika likhambi. Nika lo muthi. Makhosi. Yho, mawusebenzise noma isikanjani. Makhosi. Hayi noma isikanjani. Yho, yho. Once uthi noma isikanjani uzophuluka izinto zakho. Makhosi, ndiyakuthembisa. Thatha lo muthi, thatha lo muthi, thathe fike galeni. Yo! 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 Noma ngabe yisiphuno esisodwa nje. Ewe makhosi. Yo, isiphuno sakhe. Sangokuhlwa okanye esangenzeni. Makhosi. Yo, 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 yo. Yo. Ngaleli khambi, mana mana ndoda. Mana ndoda. Ngaleli khambi. Yo, yo. Ngiyawufuna u-5000 dollar. Eyi, makhosi. Inkomo ezinga ezingamakhulu amanga. Yo, yo, yo. Ngoba ke ngomakhosi ndisendingalazi ixabiso. Kodwa ikhona endiyiphethe makhosi. Yo, awu manje ngoba nimazi. Eh makhosi. Hey, hey. Ngoku Yo! Ndiyakhanyisa ngalena imali makhosi. Enye iyeza makhosi, andazi noba unayo na i-akhawunti makhosi. Ndodakazi. Akhawunti ikhona ndodakazi. Hayi ke. Hayi ke izinto zizoba lula makhosi, ngizovele nje ndikutransferele. Sibonge ndodakazi. Ayakubonga ezeni makhosi. Oh, makhosi. Hey, yo, yo. Liyawenza nje makhosi umsebenzi. Litheni? Mhlawumbi Hey, Mary. Thetha lifike lelo. Thetha lifike lelo. Thube kanye. Yo, siyalunga izinto. Yo. Yo. Hayi ke makhosi kuvaleke. Yo. Makhosi. Yo, yo. Makhosi. Atsho. Makhosi. Yo, yo, yo. Yo. Yo, yo, yo. Sakhile! Yes, Sakhile! Molo nyana. Kunjani? Uyaphila njani wena? Khathele. Uyaphila nami. Hey, khathele thina. Kunjani malume? Hey, hayi malume wakho. Uyalulama. Molweni mama. Molo ntombazana. Kunjani? Uyaphila njani wena ntombazana? Uphi umakoti wam? Usaphumile mama. Oh, ye mntam awuthathe ezikhwama. Zama uhambe uyozibeka pha ekameleni. Yhu. Wozibeka ekameleni yam ntombazana ezikhwama. Mamkele kahle. Ewe. Eyi phile. Hayi. Ithi uyadlala. Ufuna ukuthi andithi. Uthi ku-Emihle sezokolanyo. Uzoba nobhuti futhi. Ubhuti? Wow, wavuka umfana. Uzoba nobhuti. Uzoba nobhuti. Utsho uba sezilwankala lo mntwana. Hayi bo. Yabona ngoku uzonoba Jonga nyana, xena 6 months umntwana umphinde um. Nakanjani? Qale uphinde ukhumbula lo yanto ibithethwe uba uzohamba wakhapha kaloku ugqibile. Yabo xa ngiphethe wena. Iva. Hayi kaloku ndikleva mna, ndiyaphela ndikleva. Ndandingubani ngexesha lam? Heyi, nyanya lam, ngexesha lam ndandingubani? We, ndikubona umalume sisiyoyoyo wena. Yabo uyavuka ke ngoku. Yabo. Wakho leso sizoba nomzukulu. Umakoti wakwamkati uzothi gqina phi ukude apha ebekhona. Ngena. Yho, umama. Yho, mntanam. Hey. Ihlazo lami ukufika komntu. Ndisabuza ke koti apha mntam. Hayi nami umakoti wakho sefikile. Hey, kunini ndimbuza kaloku. Yho, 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 yho. Molweni mama. Molo sana lam. Hey. Yhu, andavuya kuthi ndikukhumbula wethu. Nam bendikukhumbula qha bezingxaki ke ebendiyaba. Yho, yho, Edala ndahlala. Ndangathi ndihlala unyaka wonke. Ofika umakoti engekho emzini. Uthi ke ndixakwe yiloo nto. Oh, hayi ndikhona mama. Yho, umntana. Caba thina sibulisa. Yho, niphilile kodwa nina njani sisi? Right wethu ntombi. Hayi ndiyaphila nam. Ubonakala udiniwe wethu namhlanje. Kutheni umenzeni nam Lungelo? Hayi leli langa. Oh. Hayi kuzolunga. Nam wena ndifike sisi. etyhafile. Ndandiba sisisu siyamehlula. Sindwa sisu. Hayi makanyamezele noko sekushiyeka iinyanga ezimbalwa. Uthanda ikhama wena nje lo mntu. Hayi ke andazi noba Kaloku xa bebabini ngowakho ngowam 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 umakhulu. Hayi sithandwa sam ndibone ngathi ndingene neplastic. Ewe, ewe myeni nam ndiphethe idrinki nam ndibone nje uba hayi andike ndingene ndiphethe nto. Uvela phi kanti wena mfowethu? Oh hayi mam bendisathe tsi apha ekhaya. Kukho ntoni na? Ndikhumbule nje ukuyobuka. Akaphilanga kodwa. Akho imbi yombona nje. Oh, hayi ke jika umkhuzana. Hayi ke kodwa kuhle nje. Hayi kuhle akho kwanto. Gqibese kudala. Hayi ingaditshise le drink. Hayi zona. Ihlobo namalokazana. Hayi le yesilungu ndiyithandwa nguwe. Le kuthiwa i-Coca-Cola. Yho, vele usuke umgxuma. Mandikhawulezele. Eyi, ondaziyo. Dala ndlela. Wavula ndiphakela Awu. Yabona namhlanje uzomfumana kakuhle uLungelo. Ndikhathele nje ngokubukelana noLungelo epotapotana nomyeni wam ndikhona. Nalo Sakhile ndim uyandixaka. Usewancamathela gqitha apha kudadewethu. Namhlanje awubahlukanisa. Zondazi kakuhle. Qinise kakhulu nalo makhoseli ndingaliyeza. Caba ndokude ndibhaqwe nokubhaqwa. Awu, uvele. Shiyeke abanye, bazoshiyeka bendihlupha. Kuthiwa yintoni na le endiyenzayo? Kowu, ungaziqheli ke izinto zokubulala. Inyidi yantoni ngoku le ndiyenza apha? Ya, wena Lungelo, ukubonana namhlanje. Hee. Hayi, andike ndiyobanika. Hayi futhi ke ngoku uyabona umkhozana wazala pha. Oh, khawubambe ke yethu. Yhu, bambe akho iglasi. Ndibambe yam iglasi nje. Yho, yho, yho. Ayabanda. Cha kaloku, uyakwazi wena uva nje wanedrinki eshushu. Xa ibanda kum into mayibande. Sobe yakho. Awubambele usisi ilanga. Hayi, ngoba ilanga liyatshisa. Uthi xa Ingathi singayithi seze and Wenze izinto zesiNgesi. Wezike mna ndingelanga kwam. Uyabona ke? Yho. Into ene-acid entweni nam. Hayi khululeka. Hayi uzoyiphuza namhlanje kuphela awupheli uyiphuza. Uma ubuqhela ukuyeka okanye uyiphuza. Ngeke kaloku abazukulwane bamaba. Angeke ndibambe yam iglasi. Nijoyina. Lapho ke mama bendifuna uxela ndizawuphinda esikolweni. Nini na ntombi? Ukubeleka kwam ndizawuphinda esikolweni ke. Oh. Hayi bengase umntanam angaba zange nezifudumeleyo. Zifudumele. Ndithi ndibuya ndibuye erayithi. Uyazibona ezi zifudumele ezi zakhe. Futhi naku unina womntwana. Ewe mama. Ukhululeke uzobekho ezi zakhe. Sorry. Ndibelekile. Ndiyatsho ndiyakohla. Inkosikazi hayi kaloku. Musosinika amanzi. Oh, maqebe ngwane. Oh, hayi uxolo wena myeni nam. Khange ndikhumbule into yobana kaloku namasenti xa ebechokoxelile kaloku ndiyakhumbula xa ndidibana. Kodwa ndizobona. Hayi kodwa ngenye imini kophinde ndibuye. Oh, nyanam. Mntakamama. Oh. Umntu okhulelweyo akayiseli kangaka Isenetheyisi engaqhelekanga dadethu. Awuva ke. Yho. Into ene-acid nditshilo kuwe. Kuthiwa belungu ndizithatha apha kule nto. Ingathi ndikhumtsha kakhulu. Ke ngoku uyolunga mama uba into yobana ndiyiphinde futhi. Kanti ayilunganga. Awuthi ndithi ase ndimongeze okanye? Hayi hayi. Hayi ke uyamva umntu wakho. Seningenza usana ke. Yho. Kaloku ndathi sizokutotosa uthini na ngoku? Uthini ungawutotosi? Ingxaki siyabathanda abantwana bamethini. Sifuni nje. Umntwana upha wanejondisi. Umntwana wanentontoni. Oh hayi ke nawe mama. Suba nehaba uyijondisi yantoni na ngoku? Kutsho amanesi. Akulo olintshi nje li kutheni na ngoku? Andiyazi kalo mntana ivelaphi. Hayi ke le nto ngiyibhude sengidibene. Eyinto ndandihlumbuka. Oh, kukhunjelwa nomakoti kuphela mna ndikhunjelwa ekhaya. Kaloku nawe mntana Kukhunjelwa yini? Ngelo uright. Kutheni na ngoku Lungelo? Ndiyithetha ke le nto yale drink. Uright Uthi Lungelo. ungabi? Oh. Kutheni mntanam? Hayi Hayi ke. Kutheni?